mina noma suka kuwe yabona nami lento nginokungaenda Amahatha ayithosa. It's a father and son. Ngani ngifake nami ekuza ngeke mfethu. Yeah. Bafuna abantu abasafuna uku-acta ngalesikhathi aningeneni la kuqala bafethu swineni kuqala. Nizo-acta kusasa. Come on, Louis. Show me what you got. See. Come on. Oh, 3, 2. Okay, 170, 172, 172, and 2. Sibabamba kahle kusasa boy. Ayami ngiyayibala manje. Yeza bathi biza uGladys azothepha iscreen. Yabadelile kanje abantu. Biza uGladys azothepha iscreen. Uzotepha nini? Oh. Eloko ebhizi ethepha amabhayibheli. Thapha amabhayibheli angithi lapha kwengamadoda amasha uma usathepha abafana abasha. Wena kuzokusiza usheshe ufike kusasa ngoba khona siyakhona. Before 1. Oh 1. Before 1 khona siyakhona noMajosi. Wena usheshe ufike indaba yakho ya5 ayisebenzi. Rematch. Let's kick it again. Okay. Hayi, kuya-withdraw kanti kunemali ekhona yini la? But mawuthola ama-rose angithi usunawo PayPal manje. La? Cha, PayPal usunawo. PayPal vele into zakhona. Ya, lama lokhu njani wathola la? Bakwazi bakutransfere ku-PayPal wakho. Then from PayPal ke ufaka i-account yakho. Bakahleni ngomzwezwe. Omzwezwe abayazi imali omzwezwe. Bahleni ngibuza ngomzwezwe. Amanantshi? Angitsheli ngamanantshi wena. Angitsheli ngamanantshi la wena manje. Abafana besebenza babiza amanantshi. Abagcwale la manantshi la mana. Amosha umsebenzi. Mana ngiqhatha nama-bowlers. Angiqhatha nama-crypto bowlers, man. They don't know about the money, man. You get me? You get what I'm saying, man? My shit, nigga. Yo, shit, yeah, man. Uthembisile. Awumali umuntu useduze kakhulu bafethu. Anivule nje igap impela. Come on, guys. Ngizonifaka emalini, man. Ngizonifaka emalini, man. Ukhala ngoNomarashiya ke lana. Ngizonipha yena noMarasha. Ngizonipha iRussia. You guys will be Russians. You guys will become rich. You guys, every time I'm telling you, every time. Yabona-ke manje kuyahanjwa ke manje ngako isemnothweni. Isemnothweni. Yabona siyahamba-ke masikhupha. Abethu ungavumi. Nayi into yami la. Mana. Hey, ethi ngivele ngiyilande fresh. Phela